Ukugijima kwaCedric Kaze okumangalisayo kwemidlalo ngu-21 engahlulwa njengomqeqeshi oyinhloko we-Young Africans kwenza umdlalo wangaphambili aveze izici ezibalulekile zibe nomthelela kule mpumelelo. Le mibono ingase ibonakale ibalulekile kuKaizer Chiefs njengoba ifuna ukulinganisa le mpumelelo. Lo mqeqeshi osanda kuqokwa njengephini lomqeqeshi kuChiefs uke wasebenza njengomqeqeshi kuYanga ngaphambi kokuthi abuye azolekelela uNasruddin Nabi iminyaka emibili. Umqeqeshi waseBurundi uqale wajoyina iYanga ngo-October 2020 futhi waba nomthelela ngokushesha. Waholela iqembu emqhudelaneni ongahluliwe kuso sonke isigamu sokuqala saleyo sizini. Phakathi nesikhathi sakhe esifushane sezinyanga ezinhlanu uqondisa iqembu emqhudelaneni omangalisayo wokungahlulwa okuhlanganisa imidlalo yeligi engu-17 nemidlalo emine yamapinduzi cup. uKaze uhola iqembu phezulu ohlwini lweligi futhi wathola isicoco salo sokuqala semapinduzi cup eminyakeni emithathu. Ukuhlulwa yiCoastal Union nokudlala ngokulingana nePolice Tanzania kuholele ekuxoshweni kwakhe. Kusukela lapho iYanga ayikwazanga ukubuyisa isicoco semapinduzi cup. uYusuf Atumen owayengumdlali weYanga uncome ikhono likaKaze lokuvikela ephawula ngekhono lakhe lokugcina ama-clean sheet. U-Atumen ukholelwa ukuthi amandla kaKaze okuqeqesha angayithuthukisa kakhulu impumelelo kaNabi kumakhosi. Emidlalweni yakhe engu-17 yeligi kuleyo sizini iYanga yagcina ishaya amaphuzu ayisishiyagalolunye, yahlohla amagoli angu-14, banqoba imidlalo engu-10, badlala ngokulingana izikhathi eziyisithupha, bahlulwa kanye kuphela. uKaze uyaphumelela ekuhleleni izivikelo futhi angabe usizo olukhulu kuleyo ndima. Njengomqeqeshi weYanga amaqembu akhe abehlale bambene ngezihluthi futhi bekwaziwa ukuthi aqinile uma ezivikela, kusho Atumen. Nangesikhathi esaqeqesha iNamungo ngemuva kokushiya iYanga yesizini edlule ebikwazi ukuhlohla amagoli amahlanu kalula emidlalweni owodwa, ibize ikhandla ukuze inqobe kuyena. Bashaya igoli lokugcina banqoba ngo-1-0 kulowo mdlalo. Kanye noNabi bawine izindebe eziyisithupha okuhlanganisa nezimbili zeligi nezimbili zendebe ye-FA. Isizini ka-2021-2022 bekuyiyona ndlela yokuzivikela kuYanga njengoba bededele amagoli ayisishiyagalombili kuphela. Ngesizini elandelayo badedela ngo-18 belulela emidlalweni engu-49 bengahlulwa. Umhlaziyi odumile waseTanzania uSalum Pelembe, umhlaziyi wezemidlalo weMagic FM neChannel 10, naye ugqamisa ikhono likaKaze lokuzivikela njengomqeqeshi oyinhloko kuYanga. iYanga kaKaze ibinamandla kakhulu kwezokuvikela futhi kunzima ukuyibhidliza, kusho uPelembe. Yingakho bedlala imidlalo engu-17 bengahlulwa ngaphansi kukaKaze. Nginesiqiniseko sokuthi uNabi uzomnikeza umsebenzi wokuvikela futhi uzowuthuthukisa nakanjani. U-Atumen uphinde wancoma umbono kaKaze oyingqayizivele kanye nendlela yakhe yokuziqeqesha. Empeleni uzilolonga nabadlali okumenza awazi kangcono amandla abo nobuthaka kwabo. Uchaza lo mgadli lezi zinkonzo zaseSoweto zithwale kanzima ekuzivikeleni kumasizini amabili adlule. Ukuhlulwa kwabo okukhulu kushaywa iMamelodi Sundowns ngo-5-1 ngesizini edlule. Badedela amagoli angu-30 ngesizini edlule, bashaya ngo-25 ngesizini ka-2022-2023. Ukuzivikela kwabo kwaphulwa izikhathi ezingu-33 ngaphansi komqeqeshi u-Adazwane. Kule sizini sebeshaya amagoli amane emidlalweni yabo emine esemthethweni kuze kube manje. Ukuqokwa kukaKaze kulindeleke ukuthi kuqinise ikhono lokuzivikela Chiefs okuyinto iqembu ebelifuna ukuyithuthukisa. Isipiliyoni sakhe nolwazi lwakhe luzoba usizo kuNabi njengoba iqhubeka nokwakha iqembu eliphumelelayo. iChiefs isayinisa abadlali basemuva abathathu nonozinti ngesikhathi kuphuma isizini. uRashwin Dodley no-Anaso Miguel, abadlali ababili abasha, bakuqinisile ukuzivikela, kanti uBrandley Cross ufake kahle emuva kwesokunxele. unozinti weqembu laseRwanda uFiandre Ntwari naye ubajoyine iswa kuTS Galaxy. uPelembe ukholelwa ukuthi uKaze wabeka isisekelo esiqinile ngesikhathi sekuYanga nokuthi ukusebenzisana kwakhe noNabi kuzoba yinzuzo kuChiefs. Ngaleso sikhathi iYanga yayingenalo uhlobo lwezinsiza enazo manje. Kwengeza uPelembe ngoKaze njengomsizi womqeqeshi bangathola impumelelo enkulu nakakhulu.